Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amafasha bahlosile, bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lahamba kufinyela khona umfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Unduna kaNdaba untombi zemncumela insizwa zemkhombe sona sincane saphuma ehlathini ekuseni ngovisa vuthulula ngoba sigcwele amabethe ikhole elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama sathe ngakane lakhe lathi ngihamba ngitheselo sithi lathi ngahamba ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Angizuba mude ikakhulukazi nje kulenyanga bafowethu sihlele ukuthi sizokhuluma ngenhlawulo. Sizokhuluma ngokuthi ngokwesintu yini esuke idingeka uma wenze lelo cala osukulenzile. Unomuntu ongazi ukuthi uma kufanele ukuthi ahambe ayohlawula icala lenzile uzolihlawula kanjani. Kodwa ke namuhla bafethu ngifuna siqale ngokuthi sibuke ukuthi ngokwasendulo nangokwesintu icala lokona intombi liyicala elingakanani. Yingakho ngizofuna ukuthi sikhulume ngokuhlawula intombi uma uyinsizwa wonile wona intombi wathatha umntombi wathatha igugu wathatha into eyiyona yonke into engane nentombazana ukuthi inhlawulo ekusuke kufanele ukuthi uyihlawule ngayo inhlawulo engakanani. Ngokwesintu ke bafowethu nangokwemvelo okokuqala insizwa zisabahlonipha oyise, insizwa zisawahlonipha amakhosi ezwakhela, insizwa nazo zisahlonipha, insizwa zisalihlonipha ihlazo. Insizwa yayifikela ukwesaba ukona intombi ngoba insizwa ngezikhathi zasendulo zaziqonda ukuthi intombi iyinto enkulu phakathi kwesizwe, phakathi kwegceke lomuzi wakubo, ngisho kumkhulu omkhulu imbali. Kodwa esikhathini sanamuhla siyazibona insizwa aziqondi, azifundisekile ukuthi intombi isho ukuthini, intombi ibaluleke kangakanani ukuthi kube khona yona emhlabeni, intombi kubaluleke kangakanani ukuthi kube khona yona phakathi kwegceke. Uyabona makukhona intombi egcekeni lomuzi wakini wojabula kakhulu, wokwazi ukuthi umuzi wakini nomsamo wakini usaphilile, wokwazi ukuthi izinto nisuke nisazozenza zenzeke phakathi kwegceke makusekhona intombi. Kodwa uma intombi seziphukile phakathi kwegceke wokwazi ukuthi khona ukudunguzela okukhona emsamo, akufanele ukuthi nihlale nje nigoqa izandla zonke izingane zaphakathi kwekhaya ziphuka, zonke izingane ziphuka, kusuke kukhona inkinga ekhona. Inkinga isemsamo, kukhona izinto ezidinga ukuthi zilungiswe. Ngezikhathi zasendulo ke bafowethu nangezikhathini ezingemuva insizwa zazibahlonipha abantu besifazane. Insizwa yayithi mayithandana nentombi yayilivikela igugu lomuntu wesifazane. Umntombi kumuntu wesifazane babuyinto enkulu ngisho kuyona insizwa ngoba insizwa yayisaba ukungena esibayeni sabo kantombi kodwa yayigcina emathangeni. Kukhona lento bafowethu ebizwa ngokusoma. Insizwa ezazisahlonipha zazingavele zingene kodwa zazigudla. Ukusoma ke bafowethu insizwa esakwenza njengamanje mina ngayikhawula leyo insizwa ngoba ihlonipha umuzi wabokantombi, ihlonipha intombi ethandana nayo. Ukusoma kwakuyicala kodwa icala elinayo intethelelo ngoba usuke ungonanga lutho entombini. Yebo ngenkathi uqala wena uchitha isidoda usuke umosha imbewu
yokhokho bakho, umosha imbewu oyiphiwa amathamba alele phansi kothuli lomhlaba yokuthi ukwazi ukuvusa umuzi wakini. Kodwa bayakwazi abantu abadala ukuthi bakuthethelele mawusoma, ngoba usuke usanovalo, usuke usanonembeza wokuthi wena ufuna ukona. Ake sithi-ke naku-ke insizwa isiyonile intombi. Ngezikhathi zasendulo namadoda wayekhona ngaleso sikhathi esamadoda ahamba ngomthetho wesintu. Insizwa yayithi mayonile, yona intombi, indoda eyizalayo leyo nsizwa yayiqonda ukuthi le cala lenziwe indodana yami elami, ngoba ngezikhathi zasendulo indoda kwakuyiphoqo ukuthi insizwa yayo mesiyibona ukuthi sithombile bese yithathela umfazi ukuze konke ezokwenza kungabizwe egameni layo. Kodwa uma insizwa yona intombi kufanele yazi ukuthi lelo cala akulonelayo kodwa yicala likayise, nendoda engamfundisile kahle umntwana wayo kufanele yazi ukuthi lokho kona kwayo akukona okwengane kodwa okwayo. Ingakho noShembe mefika ufike wagcizelela embhalweni wakhe lapha kumthandazo weSabatha wathi, ndoda oyinhloko yendlu yakho, fundisa indodana yakho ukuhlonipha wena yise nonina wayo, ukuze igazi lesono sokungahloniphi kwayo abazali bayo lingabizwa phezu kwakho. uShembe-ke weqonde lokho bafowethu ukuthi uma insizwa izokona yona intombi lelo cala kulona layo kodwa lelo cala likayise. Ithiniki inhlawulo yomuntu osuke sonile wona ingane yabantu, wathatha igugu layo, wathatha into eyiyona yonke kuyona ingane ngisho kubazali bayo. Okubalulekile ukuthi kufanele wazi ukuthi wena nsizwa mawona intombi usuke usuyibulele. Uyibulela intombi phakathi kwentombi egcekeni lomuzi wakubo, uyibulela intombi phakathi kwesizwe esakhele, phakathi kwentombi zonke ezakhele lesi sizwe. Ukhumbule ukuthi njengoba wena uhlangane nayo ibiyintombi phakathi kwekhaya, ibisesithebeni sezintombi, ibiyintombi phakathi kwesizwe senkosi eyakhele, ibithi noma ihamba imikhosi emhlanga yonke leyo mgubho leyo ezigubha intombi. Kodwa ngokuyikhipha kwakho, ngokuyiphula kwakho usuke usuyibulele, ngoba esithebeni sentombi zale ekhaya ayisekho, esithebeni sentombi zaphakathi kwesizwe ayisekho. Inhlawulo kimi kanje ngesizathu sokuthi lo muzi usuke ungcolisile, udinga inkomo ehamba nembuzi yokuzogeza lo muzi ongcolisile, uphinde futhi uzodinga inkomo kanina le oyithathile, uphinde futhi uzodinga inkomo kayise eyinhlawulo yokuthi ungene esibayini sakhe ngendluzula ngaphandle kokuthi unikezwe uyena. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu nangokwemvelo uma kuthiwa intombi usuyilobolile waqeda, umuntu oyilethayo oyithathayo akunike ngengalo ekunikeza igunya uyise wayo intombi. Ingakho mesiphukile nenkomo yakho uyise iyadingakala. Bese kuzoba inkomo yesine okuyinkomo yenkosi yendawo, inkomo yokuhlawula isizwe leso sokusingcolisile wena nsizwa. Bese kuzoba khona imbuzi. Le mbuzi lena imbuzi yokugeza zonke intombi ebikade imdibi munye nazo. Okusho ukuthi-ke bafowethu ngokwesintu nangokwemvelo inhlawulo yokuhlawula uma wone intombi udinga inkomo eziwu-4 nembuzi ezimbili. Nakuko kwakwenzeka ngesikhathi zasendulo amadoda esanomthetho. Insizwa yayithi mayona intombi uyise wayo wayeyiphoqa ukuthi ayithathe ayenze umfazi leyo ntombi asuke yonile. Insizwa-ke nazo sabahlonipho oyise yayikulalela lokho, ngoba njengoba le ntombi usuyiphulile kulesigaba sobuntombi usuke usuyibulele, usuke engasekho omunye umuntu emfanele ngaphandle kwakho, ngoba uwena osuke uthatha umntombi bayo. Angingawageqa amagula ngoba ngemuke. Inhlawulo-ke yokuhlawula intombi zinkomo ezine nembuzi ezimbili. Inkomo yokuqala inkomo ebizwa ngesidiki ekuyinkomo yokugeza umuzi ehambisana nembuzi. Bese kuzoba inkomo kanina
inkomo kayise, inkomo yenkosi yendawo kanye inkomo yesizwe. Lesi naso sisuke singcolile ngokuthi wena wone intombi. Bese kuzoba imbuzi yokugeza zonke intombi ebikade ihamba nazo. Ngiyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Uma kuwukuthi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu ikuchushise kwezinye zezinto ezithinta isintu, ushayela zona inombolo lezo lokuzibona zivela. Bese senza inhlelo zokuthi sikwazi ukuthi sixhumane. Mawukude siyakwazi ukuthi sikwenze lo hlelo ngokocingo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nizithenge futhi nencwadi zethu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, kuyokhuluza ukhokhobe kanye nendlela yesintu. Bese sithi nje impunga.